Lwandle ungayingeni into yasemzumbe. Into yasemzumbe iyeke saphuma kudala emzumbe. Ngeke-ke manje uqalwe phansi kuthiwa wena uyobuyela emzumbe uyohlala. First mina mfethu yabo izimpi zabo zakudala nani bese angizazi futhi angingene kuzona. Mina ubaba uthi ngizohlala la ngizoyihlalela ekhaya mina ukuthi bona babangani nobani kanjani. Hayi angene mina lapho. So indaba yokuba ngomzumba uhlangani wena? Lutho nje mina kodwa ngikwazi ukuthi ngiyahlala khona. Uba wonke bethanda bengathandi ngiyohlala khona. Kophi ekhaya. Welcome back to the video, guys. Please like the video and please subscribe to the channel. Ngokubona kwami uLwandle is in the stage, so kule stage vele sokuthi now he has to like move out of the mother's house, you know. I mean, like, he's a boy child, he's dating, you know, he's now going to step in his like early 20s. So I don't see why uMacele is causing a fuss over uLwandle going to stay in Mzumbe emfuna ehlale esipark. I mean, kumanje uthole intombi ezinkolweni and bekahlala kabo Macele ngaphandle, you get what I mean? So he just wants his independence, man. Like, Macele, grant the child his independence.